Kata ngiphakeme nkosama nginalutho. Lo yamfana ulandela uManqele. Akekho umuntu ongathi aqhamuka nje avela kushuthi. Ubona sisi. Ucazuka. Ucazuka. What a face. Aku nampak. Hello everyone, hope yazula kulohamba kahle. So today njengoba ubona ke ekuqaleni kwevideo ke eziphendulela uwelile Mchunu ngoba iyatrenda le video nje siphuma kuyona manje yakhe uwelile eziba umfana embingelela. I think kuba ngathi uzothenga yabo, but kuseyichaza ke yena ke uwelile Mchunu ukuthi yabona nje lo mfana bevele eze ngalokusa kwakhe. Ungakuleliki isikhathi sakho, shone khona ke siyibuka le video. Ngiyacela ukuthi uma ukuthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphuthela ama-video afana nalawo. Ashone khona ngathi lesikhathi sakho. Bakhulula abantu bakaNkulunkulu umsisi bakhulula batshele. Ngaze besabe ukuza kuyimi bezongeseka becabanga ukuthi mhlambe ngiyayitshela sengiphakeme. Kata ngiphakeme nkosama nginalutho. Lo yamfana ulandela uManqele. Akekho umuntu ongathi aqhamuka nje avela kushuthi ngaphandle kwesizathu ngimbambe eqhamuka kude lapha esenza ngambona ukuthi ifoni usayithe uyibhekise ngakimi ngathi ngizomqaqa ngoba ngizovele ngithule ngithi do ngingawuqaqa wathi angibhunyele ngamanzi ngabuye ngabuka ukuthi ngizona ikhera yami abantu bothi mase bebona sengenza liyadi noma ngimshaye bese bebona ukuthi yabosho ukuthi ngixhwalile ngisithwanqhwangu ama-customer bese yabaleka. Wangicasula nje la mfana kaManqele wangenyanyisa nje uthi ngave uqhamuka ushuthi wengane nje ayizothenga kudla lento ayizokwenza lutho izinto kuzokushutha nje izokushutha nje nganyanyiswa yilokho nje mfana ngijwayela kabi lo akufanele ngimbhonye kahle kahle ngase ngibuka ukuthi manje abantu shuthi bazombona ukuthi ngisithutha mina shuthi ngisilwi ngihambe ngishaya abantu yabo kanti iyakuyacile ukuthi umuntu ombone seza ukuthi phethe ikhamera sebhekise ngakuyo kanje awazi ukuthi into zomfana kwaku izokuthini vele kwaku izokuthini. Okay everyone, bekuyona ke ivideo yakhe ke lena uwelile Mchunu echaza ngesimo lesi abhekana nazo lezi esisitrenda kangaka. Nawe ngakhohlwa ukubhana umbono wakho down below ngalolu daba. Anyways ke sivala lapho ivideo yanamhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyed the video. If you did, ngicela ukuthi smash the like button, uphinde usmash the subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.